Awu, shuthi kuyacaca ukuthi anizazi nifunani. Hayi, kulungile. Siletheni isikhwama. Angizwanga. Ngithe kulungile, siletheni isikhwama. Yesimo endleleni yakho. Futhi ke ngeke ke sisangena nasemzileni wakho. Manje uthini ulwandle mkhulu? Hayi, mina ngivumelana nawe Brave. Hayi, shuthi usho inkabi ke phoza yami. Akulungile mjeje, ubanika isikhwama bahambe. Hayi mntwana, usawubona mntwana umkhovu dance mntwana. Yazi wena uvele ugeje nje, uvele uphume eceleni njengochatha ugeje umdidi straight. Awuzwele, awuzwele. Yabo wena kuna yonke futhi into ongayicabanga le. Wena vele ucabanga umdidi wena. Wena ngiyakusola, ngathi lolu sobo somgadagada kanje. Awukahle ntwana. Ntwana, yazi khona into engiyizwile ntwana. Uqueen Bey unyamalele. Hoy bo. Queen Bey unyamalele. Kanjani ntwana isikhwama singasitholi? Isikhwama ntwana. Ntwana, isematheni le ndaba ntwana. Enolwa kuthiwa ubuyile. Ntwana straight ntwana. Lwama lesi. Isikhwama. Hayi bo, Ncesa. Ya, isona isikhwama. Manje wena usukhe engcwayeni. No, ayincese, ngiyacabanga, sorry. Awu, yini leyo ongiyicabanga kangaka esingazi cishe kubulale phambi kwami? Thina. Thina. Ya, ispan sethu the way besingakhona nje until ke. Ngingabuza? Ya, ungabuza. Uqondile ungibuza ngomuntu wakhe ngenkathi silapha kaGadafi? Bengabe ngangiboneni lapho uyangazi ngabe mina ngazi. Awu, ngikhiphe kangani kodwa? Sasingazishiwe ingane la. Kuwena uyikhathele ingane nje na? Ngikhathele ingane ngane. Wena ungitshela uprovince. Ah, nawe. Mshana, mshana, mshana. Mshana. Hayibo. Thuma nasihlama la. Hayibo. Ufunani la wena? Wemshana. Kwenze njani? Kwenze njani? Kwenze njani? Kwenze njani? Hayibo. Oh, lo muntu. Akekho. Kwenze njani? Umile umshana, akekho. Kwenze njani? Ufeze, ufeze. Oh, umile la. Umile. Angabe wena nje uyisalamu ngale ngishaya akunafezela wadlalela. Akithi lokhu uthethe nengane uyayibona ukuthi iyahefuzela. Khuluma, kwenze njani? Hayi, ufezela lo isilwane, ufezela lo umngani wethu. Kwakuyigama lini lona lelo? Ufezela. Nizosibulala ni ngelinye ilanga. Lamagama enu. Hayi hayi. Hawu, kodwa nawe wazi wayiphoxa phambi kwengane. Cela amanzi. Hamba okhelela uhlama amanzi. Yena uhlama nguma-11. Hey, mina umshana wangitshela ukuthi uhlama wena. Awukhuluma into yodwa. Uhlama noma uma level. Kuma-11. We ngabe ngangiboneni la ngiqoma kubo bonke abafana, ngiqoma into enjengawe. Singukhamanzi. Eh, engaze ngikushela ngempela ngangibonile njengoba nje umise kwesigubhu sabalusi nje. Lalela mfana, akusikhona kagogo la. Lesihlelo hleli kusona, abanye beni baphume sebefile. Cha phela braz, noma ngabe yini kufanele ngiyenze mina ngizoyenza as long ngizophuma ngizaphila nje la. Engathi ngizomthanda lo mfana mjekejeke. Ya, wena kubuya kuhle. Angisakuthanda ukuphila kwawo. Ah, obvious braz, impilo ithanda kabi. Vele lo mfana uba igama lakho. Ah, mina mabhazi angolo mfana nje. Ngibiza ufezele. Lalela ke Fezela. Kukwena ukuthi uyafuna ukuphila noma ufuna ukuphila. Mina nje into engiyidingayo ngifuna isikhwama. Emva kwalokho nje ungiqedile. Isikhwama. Hayi, isikhwama sekho kuthini, kodwa ngiyavuma sasihamba sonke senke ngathi sosibhathula. Ulandani nomunye umshana wami ngithi umshaya endlini khona abakhetha ukusijikela, kodwa ke nabo asisekho kubona. Manje sikubapho. Sa mfana ethi umshayina somconfirm indaba yesikhwama. Washo ukuthi kwafika uQueen Bill lapha wasithatha. Manje ungasiza lapho kulowo Queen Bill loyo. Hayi, alapho kusanenkinga. Uzami mfana wathi shasha. Ngivumele ngikologesi. Cha mbrazi mani. Mina ngiqinisile futhi ngifuna ukuma engakho kwesibili. Yabo uma singathola umshayina nje mfethu, uyena ongasinika lonke ulwazi lolu. Ngoba uyena wesihamba noQueen Bill nalomfana kuthiwa uMangalo. Kulungile. Uzama sambe naye. Sukuma la wena ha. Ngiyana nginaka amanzi khehla naka amanzi bulisi nje yini kwenze njani? Phela mina kwenze njani? Kwenze njani? Usholo ukuthi awubabonanga nje labafana abathatha umngane wakho. Cha ngibabonanga futhi labafana bengiqala ukubabona la. Awu bathathe muphi lo mnyamanyana nje engazi ukuthi mayibhero uvuthiwe. Hayibo. Kwakuhamba nje kancane la intshanga. Sekutshotshwa ingane. Shuthi thina siphephile phela nani. Sekumele ukuthi nihlale endlini nina shuthi. Qinisile umalume azi. Futhi labafana bawabona ngisho ebusweni sibanquma straight. Kodwa kuyafana nje. Mekade nje benihlosile vele ukunithatha abasazongenela endlini nayo London lo ngasekho singamboni usazo basazoma behlosile nje basazomthatha. La khona. Ukuthi umuntu akaphephile. Ke khona bangene la emzini kababa. Mina ngizobaphahlaza ngewisa bonke mina baqhathaze zonke lezi ngane lezi abayithathayo mama. Oho, hawu. Eh lo malume ngasile. Ngithe ifamily bond la idlala ke SABC 1. Awutshele mina wawususaba kangaka. Kanti ngempela yini le eniyenzile? Bebe, ngiyazi ukuthi izinto ngayithatha ngesinxele. Ngahamba ngangakufonela, ngakubloka, ngangakuthumelela imiyalezo. Kodwa ngiyaxolisa ngalokho kakhulu futhi. Hayi ngiyeza nkosazana. Ukuthi nawe nje wasuke wahamba wakanginikeza ngisho ithuba lokuthi ngichaze. Kodwa-ke ke mina sengaxola kuleyo nto. Sewukusho nje. Okay, usangithanda? Empeleni angikaze ngakuyeka ukukuthanda. Engingakusho nje ukuthi ubumnyama bugqitshwa ukukhanya, ubusuku bugqitshwa ukusa, kanti nenyanga igqitshwa ilanga. Kodwa akekho ogqoka isikhala sakhe enhliziyweni yami. Okay, Gwebevu. Ngisacela unginike leli elinye ithuba lokulungisa izinto. Ngiyathembisa ukuthi ngizokwenza kangcono kulokhu. Qala cela ungithembise ukuthi manginika leli thuba ngeke usangishiya futhi. Ngiyakuthembisa bhubesi lami. Aye, asike sithi welcome back Ntokazi. Hawu ndoda usugezile njalo. Nakho nje nalokhu usugezile. Hayi phela mina ngisheshisile. Wena wajombile amanzi. Hayi ke kodwa asikho lapho. Manje ndoda usho kanje sivuma ukusebenzisana no-Alam ucabanga uzosihola malini. Ngakho ethanda imali wena lapho awukwazi ngisho nokuyibala. Yabo mina ndoda indlela engithanda ngayo mina imali ukungiqhophisa ngemali mina. Manje awusho Queen Bee ehola malini. Umnu Queen Bee bayihola kangcono kabi kunami mina Queen Bee sana. Angibuzanga mina ukuthi uholela kanjani, uholela malini. Yabo Queen Bee wayiholela u-50 rand ngesonto wena imalini yakho 10 rand ngosuku. Mina cabanga njengoba ngiholela ngo-10 rand ngosuku. Ngesonto kwakuzophuma u-70 rand. Wena uQueen Bee kwenza isilingi lokuxhopha. Oh, kusonke lesikhathi lesikithi libele ngixhopha Queen Bee mfethu. Yabona ukuthi uyisilima njalo. Ndoda ungangibizi mina ngesilima sana. Relax baba. Bengidlala mina. Hawu. Wena. Hayi okay, kulungile ngizomtshela. Ya kurumperi itini madodi re. Stories komsemini. Hayi bathi bayamthola umfana oyedwa. Kumanje bayamqhuba uyokhipha abanye. Bazofika naye la. Wonderful. Iphi mescom yemini pho? Bemtori mescom yemini. Mina yatandaza ukuthi batori mescom yemini nale mali yemini phakathi nopheleli yonke. Oh my God. Ya, hayi kona sithandazele lokho ukuthi bayithole le mali bengakayithinti. Ya, tandaza nawe mpuphu, tandaza mampela. Ndoda kumele umasheke manje ngifuna ungangedwa igazi lami eliphansi yazi. Yabo mthito angixoshana. Angikuxoshe. Igazi lami liphansi angilizwa kahle. Hayi ke awuthi ngikushiya ngaleli gazi lakhe eliphansi ngale likorobha. Madoda siphi isikhwama? Siphi isikhwama? Ima ngizokhipha. Kanti wena jekajeke. So siyaphela. Hawu gogo uyarobha isemnandi kangaka. Uyahlola mntana. Abadala bangivezela ukuthi kunefe elikhulu ezayo lapha esigodini sikaNdabezitha. Kodwa bagcinanga-ke futhi lapha babe sebeveza ukuthi kuzoba nesililo esikhulu nokulahleka kwamantombazane. Ubumnyama nesililo. Kunjalo. Hayi mina ngicabanga ukuthi nginganidedela nobabili nisale nincokole kahle. Hawu uqinisile impela. Melana nawe. Kodwa siqondisane lana. Angeke ngikushela ngifuna. Awu kodwa kahle kuba lokhu ngikushela. Ikakhulukazi ke nje ukushela wena. Cha, bengithi asiqondisane nje kwakho. Awu ngiyabingelela ekhaya. Awusawona mfana. Uphi uvume usungeseluvumile. Bengithatha unyondaba ezithi bethi angizokucela uyadinga esikolweni. Wena ubuzongitshela nini ukuthi wena nalesi seqhamuka wakho ukuthi ngihlanganisane into ukuthi mina ngiyogana inkosana yamthetho. Lalela zamakhosi noma bucaswa kanjani kodwa ungabizi uma wethi ngisiqamgwaqo. Kodwa phela ngihlangane ngami. Nginemkhaphe yakhe. Ufa ngithe ufa lo mlomo nginibuzile nathi. Ngizwe sengathi inkosana yethu. Angiphikisani nalokho. Ngicela ukuthatha isaka nginikeze uhambe emfuleni uyogcwalisa amanzi. Uma ukwazile uzokuthola ukuthi la. Uma ungakwazanga dlulela phambili. Ini? Ngisho indlela inkosana. Eh majonge sondele ngizokubusa majonge yibo nkosi yami wo wo wo. Hayibo. Kuba igazi nje leli. Hey, Kanjani Phumzile? Kanjani?